Ungqongqoshe wezokuhlaliswa kwabantu uThembi Simelane uxwayise ngokuthi lisazonyuka izinga lomonakalo wezikhukhula njengoba kusalindeleke ezinye izimvula ezinamandla ezifundazweni iLimpopo naseMpumalanga. uSimelane ubambe isithangami sabezindaba ePitoli namhlanje mayelana nengqungquthela ezayo yezobuchwepheshe bezokwakha Innovative Building Technologies nangezinhlekelele zezikhukhula kulezifundazwe zombili. Ungqongqoshe uSimelane uthi ba-18 abantu abashone eLimpopo ngenxa yezikhukhula, abayisithupha basanyamalele. Esifundazweni iMpumalanga bangama-20 abashonile. uSimelane uthi mkhulu umonakalo oshiwe izikhukhula nakungqalasizinda nokulindeleke ukuthunyuke. The number of houses that have been damaged in Limpopo, as per the recent reports, are 1,942. And you may be knowing that it was still raining even as recent as yesterday. And some isolated rains are still expected in the both provinces right up until Saturday, Sunday. Ungqongqoshe uSimelane kulindeleke ukuthi avakashele eLimpopo namhlanje. Uzophinde aye kohlela umonakalo owenziwe izikhukhula naseMpumalanga ngoLwesihlanu nangoMgqibelo. uMasipala waseNkomazi eMpumalanga usuqalile uhlelo lokulungisa umonakalo oshiwe izikhukhula noluzogxila kakhulu ekulungisweni kwemigwaqo engenela ezikoleni nasemtholampilo. Kusenjalo eMozambique bangaphezulu kwezinkulungwane ezingama-600 abantu okuphoqa ukuthi basuswe emakhaya abo ngenxa yezikhukhula ezicekele phansi imigwaqo, amabhuloho namakhaya. Izakhamuzi zithi kunzima ukuphuma nokungena kwezinye izindawo selokhu kuqala izikhukhula. Ivalekile indlela, imoto azihambi, amabridge amoshekile. Asinakuthi sizoyenzani, siyaphi, sinzimandi, silalalana. Ezolimo zikhahlamezeke kakhulu eMozambique njengoba ingxenye eningi yomhlaba igcwele amanzi ngenxa yezikhukhula.